Yekela ukubiza abantu amakhwerekhwere nabo ngabantu. Phakela umthakathi, izwi igama lakho lithi shu. Ngiyazikhanda likhwela uthuli, makuhamba bayathuka abantu. Awumeka ngangekela umthakathi, wena usukumeza umphakathi. Izolo zandile dabula ube ngongoza, Operation Dunusa kuphele ukoloza. Uthengise ngomzabalazo njengoba usuphakathi. Yekela ukulehlekisa isizwe wena phakela umthakathi. Wena ukhuluma kakhulu ngolisa igama lamaZulu. What goes around comes around. Bashilo mkhulu, nawe ngizwe thulu imaka ngabe. Awuyofesa izingane zisasezingane. Kuyabola lapho unyona khona ima, beka isizwe sonke sikubuka ubulima. Ngisho nawe eyathinta ngoba esazuma, usemhlabeni kaphela izinja zizokuluma. Phakela umthakathi, phakela umthakathi, lo ngizwe ningabathakathi. Phakela umthakathi, phakela umthakathi, ngoba sezuma umthakathi. Izizwe ziyakhala ngawe, awazi lutho ngobuqhawe. One day zizophenduka, abantu bayojabula bayoma